Ngikubingelele mbukeli ngiphinde ngwamukele kwesimanje sekuthe zona indaba ezifika ngaso-ke isikhathi ke umfana kaKomgodoli laphana ke useshiye angalazi kuyona ke imeya laphana ke kamasipala wakhona laphana ke enquthu umbukeli ke sokhumbula ukuthi ke umfana kaMgodoli ke uhamba nayo nama ke uyilunga eliphezulu ke lokhona laphana ke kuwona ke umkhonto ke wesizwe umbukeli ke oholwa uyena laphana ke ubaba ke uJacob Zuma laphana ke ubamnqamala laphansi lena ke enkandla mbukeli ke uGodoli ke oyimember yayo ke laphana ke iMK usevele ke wakhuluma ke zonke izinto laphana ke angazithandi noma ke waveza konke ke laphana ke khona ke ulive ebebeyubambile njengaye ke laphana ke uGodole nabanye ke abalandela ke wona ke umkhonto ke wesizwe mbukeli ke kanti nansi ke ne video yakhe laphana ke yena ke uGodole ke ekhala ngayo ke laphana ke imeya ke laphana ke enquthu mbukeli ke lokho angisabi futhi ngalokho angincenge umuntu angixolisi futhi ngakho abantu ababenefitayo ngenkatha abantu abazihlobo zikameya nabazihlobo zabantu bakwaNgobese yileyo nto ngiyenzakalayo abanye futhi ababenefitayo abathuka bethola leyo msebenzi emincane abantu abadayisa ngeCV yoboya that is what is happening kumasipala waseNquthu iCV le noboya bayisebenzisa kakhulu so now what is happening into ethi ke umbuzo enginawo othi uyothanda nima kusisi wakho ngelinye ilanga owenziwa lokho kungena abanye babe amakhansi babezimeya bafike bafuna iCV yoboya kudadewenu ngenxa ukuthi ufuna umsebenzi babaza abantu bathi hayibo balebe babaze angisheki futhi angixolisi ngalento engishoyo so now into ke ekhona engifisa ukuthi ebhuti omdala before suvale lo live engifuna siqinisekise ukuthi kunama posters zophuma njengamanje towards the end of the year ka 3 months contract leyo nto sivumelene siyinquthu ukuthi iphelile lento yokuthi kube nabantu ababonakala kuabantu ababodwa abahlala behlaba iphepha lapha eNquthu kuyaziwa nje ukuthi njalo makuneto ka 3 months kuzobe kukhona ingane yakwabani kukhona ubhuti wakwabani kukhona umama wakwabani futhi abantu benkatha abantu abasuke behlaba iphepha lapha asibaboni benza ama interviews. There's nothing esuke siyibona umbuzo uthi makunengane esuka kwa ward 1 waste 150 rand iyofaka ama application icaba ukuthi izoqashwa kanti lento iyolahla emgqonyeni ayisekho leyo nto futhi izophela futhi siyanethembisa ubo bonke abantu abalalela abahlalela ukuyompimpa lento esiyishoyo ukuthi after ama applications evalwa sizoyongena siphelele kwamasipala sifuna ukuchecka ukuthi kusiftwa kanjani sicheck ukuthi abantu abaqashwa baenziwa nama interviews kuqashwe ngeqiniso yini and siyacela ukuthi nikwazi lokhu kusukela namhlanje ukuthi umuntu oyikhansela lase ward 1 ikhansela lase ward 1 ikhansela lase ward 19 ward banibani umsebenzi wakhe ukuletha iservice delivery ngabe amanzi lo izomkila uShabalala uzama Shabalala lo imeya yaseNquthu okuyiyona edla nje imali yabakhokhi bentela okuyiyona edla imali kamasipala waseNquthu njengoba nibona nje abantu baseNquthu behlupheka ngamanzi behlupheka ngemgwaqo ngizomkila yena ngisukelile bengiyithulele ngithe wangisukela ekhuluma nabantu abawu30 kuleli yatenda ekhuluma kilo lalelani okaNkomgodoli umfana udaba nophetha ngithi lalelaka uShabalala lo lapha ngakubo eTin Town eNondweni ama toilet agxiza indle ayikazi muncwe ukususwa lapha kodwa uhambe ekhuluma lonke izwe ehambe ethenga abantu ngamavawusha okudla ethaba wathatha lapha bantu baseNquthu phaphamani phaphamani isikhathi manje ngizomgila lo baba lalelani ngiphethe indaba zakhe zonke amanzi eNondweni ayaphela ayabuya ayaphela ayabuya okwanini fanele ngaba amanzi abantu eNquthu bayawathola imigwaqo eNondweni dololo uhambe ekhuluma nje ngegama likaGodole andale ebusuku bafana mawucabanga uGodole uvela uvuka ugxuma lalela ngiyezwa kuthiwa ama-Hawks mfana kithi akumise kabi weShabalala imeya ngiyantshela lalelani bantu baseNquthu imeya uShabalala lapha eMzinyathi ufaka ingane yakhe uqiniso
wafaka umkaqiniso. Uyangizwa ukuthi ngithini? Wazofaka usibali wakhe. Angizwa ukuthi ngithini? Wazofaka umfowabo lapha emzinyathi. Wasezofaka unkosikazi wakhe. Yeyi weShabalala, lalela, ngizwile kuthiwa nemoto eyathengwa usonkontileka ngalesikhathi wawukhulisa indodakazi yakho wasuqamba amanga wathi thengo uwe. Sengiyitholile yonke leyo nto leyo. Neplazi olithengile wasuthi elomfana wakho ngoba untshontshe imali kamasipala wathenga iplazi. Shabalala. Ungisukelile, wena ungisukelile. Ngizwile kuthiwa nengane yakho lesenyuvesi uno 500,000 otholakale khona kuleyo account yengane. Untshontshela kumasipala ufaka account yengane. Shabalala, bantu basenquthu ake nisukumeni nime ngenyawo. Bonke labantu abawutetade bekuleli atende bethi ugodole kanjani, msana ukujatshuliswa ukudla. Funana ukuqashwa. Imeya senquthu sinixhaphaze kakhulu, inenza iphukuphuku. Namanje yaqhubeka inenza iphukuphuku. Ithi hayi abantu bami, hey bantu basenquthu, sukumani njengamanje. Kodwa engizokuthembisa khona weme uShabalala. Buka, umasipala wasenquthu uzohamba, ngizongena inquthu yonke. Ngigijima nje nquthu, kabi ngeze nquthu. Angeke uze usurvive. Buka. Ungisukelile, wena ungisukelile. Hey weShabalala, sengifike eqathatha. Awuna chance, awuna plan. Uyena kumeya odli imali zasenquthu njengokubabona abantu basenquthu behlupheka nje. Lalela weme uShabalala, lalela, asidlali la. Msuchaphaza abantu basenquthu ngalendlela. Abantu basenquthu isikhathi manje sokuthi nisukume nime ngenyawo, nikhiphe lemeya eyisela yasenquthu. Ningajatshulisa ukuthi uninikeze ama-voucher, uninikeze ukudla okuzolasta for 2 days. Sekuphelile lokho kudla. Usenichaphaze kakhulu uShabalala enquthu. Nitshelwa yimi nitshelo ukugcina. Imedli imali zikamasipala wasenquthu le. Ngizokugila. Hey.